Uma-ke ngithi akangakhele indlu kaJehova, ngisho ibandla, kodwa umtshele ukuthi engaphatheki kabi ukuthi uzokwenza kanjani lokho, ngoba leli bandla lizoholwa yimi. Akasekho omunye umuntu oyoma phambi kwakhe, kuyokuma mina, imina engizolihola leli bandla. Ngase ngiyabuza kule ngilosi ukuthi njengoba mina ngingasiyena owakwaShembe, uma ngabe sengihola leli bandla ngizolihola kanjani ngoba emlandweni waleli bandla akakho umuntu ongasiyena owakwaShembe ngesibongo owake wahola leli bandla. Yayisithi ingilosi ngenkathi ubaba inyanga yezulu ethi uwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokuza kuwe wakusho kanjani lokho ungasiyena kwashela yayisithi leli bandla akusilona elomndeni wakwashela Leli bandla elikaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi uma uthunywa uNkulunkulu bese wena ubona abakha abantu. Uzokwenza lokho okutshelwa uNkulunkulu. Kuyezwakala lokho. Ngakho-ke angizange bantwana baseKuphakameni lento ngiyamukele noma isishiye kodwa into eyenze ukuthi ngigcine sengiphoqeka ukuthi leli bandla ngilisungule ukuthi emva kwalokho ngoMeyi ngathola izingcingo ezingitshela ukuthi angingayi eGibisila ngoba sekunabafundisi esebakha uzungu lokungihlukumeza. Ngagcina ngasayi eGibisila. Kuthe kuzoshaya uJulayi ngase ngithola ingcingo eziningi ezinye engitshelwa ngabafundisi abanye abangithandayo ngitshelwa ngabavangeli abangithandayo ukuthi ngoJulayi ngizokhishwa esontweni. Ngahamba ngesibindi eh ngaya kuJuly kodwa sekukhona izinkulumo eziningi ezinobufakazi abanye ababesuke besemhlanganweni ukuthi kuthiwa kufanele ngikhishwe esontweni. Kuthe makwedlula uJuly yabuya ingilosi sibuyisinolaka yathi usuyayibona-ke lento esho ubaba ilanga ukuthi iqiniso. Uma-ke kunjalo, uyazi yini ukuthi uma uke wakhishwa ungalakhile leli bandla ngeke thina sasondela eduze kwakho ngoba uzobe usungcolile. Ngaleyo ndlela-ke uzokhetha phakathi ukuthi wenze le nto oyitshelwa ubaba ilanga noma ukhishwe esontweni uhambe uyophuza utshwala. Yileyo nto-ke eyangenza ukuthi ngiyithole sekufanele ngikhethe phakathi kokuthi ngikhishwe ngihambe ngiyophuza utshwala noma ngakhe ibandla likaNkulunkulu kodwa ngithukwe ngithukwe ngisonta njengoba ngithukiwe ngisonta kodwa bakhona ababonile ukuthi angifanele ukuthi ngithukwe beza esontweni ukuba ngizange ngakwenza lokho ngabe ngihlele ekhaya manje ngoba kwase kunqunyiwe ukuthi ngizoxoshwa emva kokuba laba abafundisi behlulekile ukuba bengikhiphe la yangitshela indosi yathi uma sebekukhiphile awusenalo igunya lokuthi uyenze le nto nathi futhi asisakwazi ukusondela kuwe uyohlanyululwa ubani kukhona-ke imfihlo ekhona Njengoba ngithena lokhu engikukhulumayo yilento okuthiwa i-background ne-mandate, igunya lokuthi ukuze ngivule leli bandla leli isimo sibe kanje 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 kodwa behind it ngemuva kwakhona hhayi ukuthi ukube kakwenzekanga lokhu leli bandla belingeke libe khona niyakuzwa lokho hhayi ukuthi belingeke libe khona. Kukhona inkinga engatshelwa yona ukuthi uma leli bandla lingababikho, ibandla lamaNazaretha lizophela. Uma leli bandla lingababikho, ibandla lamaNazaretha lizophela, ngoba emva kwababa kuyoqhamuka oshembe abaningi. Labo shembe kuyogcina kuba khona oshembe abayohola ibandla lamaNazaretha bengazange bakholwa kwasekuzalweni kwabo, ngaphandle kokuthi njena bobe beclaima ukuthi bangabakwashembe. Ngenkathi laba bantu behola ibandla bengakholiwe, uNkulunkulu uyosuka phakathi kwamaNazaretha bese kuba inganekwane ukuthi uNkulunkulu wake wabakhona ngaphakathi kwamaNazaretha, ngoba laba bantu abaningi bakwaShembe abanendaba nenkolo yobuNazaretha kuphela. Into abayifunayo ukuthi beyibona beba ngamakhosi, beyibona bekhulekelwa, njengoba noma yimuphi namuphi uvele eqhamuke esithi ngiyinkosi, ngiyinkosi, ngiyinkosi. Yathi-ke leyo nto-ke uma sekuqhamuka labo shembe abaningi-ke, okokugcina kungasaziwa ukuthi uShembe ngempela okuyena yimuphi, amaNazaretha ayodideka. Uma esedidekile amaNazaretha bese siba yinhlekisa emhlabeni. Ngakho-ke into efanele yenzeke ukuthi sithi sifika leso sikhathi kube kukhona ubuNazaretha lapho okufundiswa khona kungapheli. Ngenkathi kuqhamuka oShembe nalona ethi nguShembe nalona ethi nguShembe, abantu bangaphandle behleka, kodwa kube khona umthombo weqiniso, umthombo ozokwakha ubuNazaretha. Kuthi noma kuhlekwa ngaleyana, kodwa kube khona umthombo lapho ubuNazaretha ongazukuphela khona. And akakho umuntu wakwaShembe oyokwazi ukuyenza leyo nto, ngoba uma kuqhamuka noma yimuphi umuntu wakwaShembe ethi ngithunywe uNkulunkulu, kuyoqhamuka omunye ethi ngithunywe uNkulunkulu, kugcina emhlabeni kungaziwa ukuthi ubani othunywe uNkulunkulu. And then kugcina yonke into yobuNazaretha iyinhlekisi, njengoba njengamanje nje ubaba iNyanga yezulu wayethunywe uNkulunkulu, siyakwazi lokho, kuclear historical nakanjani, kodwa ngoba kwaqhamuka umbango kwaba sengathi naye uyabanga. Niyayizwa leyo nto? Ubaba iNyanga yezulu wayethunywe uNkulunkulu, kodwa ngenkathi kuqhamuka umbango naye waba sesixukwini sabantu ababangayo, yize ethunywe uNkulunkulu. Uma-ke sekuzoqhamuka abantu abawu-5 6 7, uma kuhamba ubaba ilokhuza nalowo ethi mina uShembe, nalowo ethi mina uShembe, imuphi oyothi oyobonakala ukuthi uShembe ngempela? Bonke laba bantu abakhuluma indaba kaNkulunkulu, bakhuluma indaba yomndeni, ukuthi mina ngiyindodana kababa iLanga, mina ngiyindodana, ngiyinkosana kababa iLanga, mina ngiyinkosana kabani, mina ngiyinkosana kabani. Ngenkathi kuthi wena uyinkosana kabani, abantu abangayiwa amaNazaretha bavele behleke beguquze phansi bethi kade sayibona lento ukuthi ayikho. Wake walibonaphi isonto elibangwa ngokukhosana? Kade sayibona lento kaShembe ukuthi kayikho. Ekugcineni leli bandla ligcine lifana neZayoni, ligcine lifana neZayoni nje. Nalowana ebe ibandla, nalowa ebe ibandla, nalowa ebe ibandla, nalowa ebe ibandla. Kodwa ngokuba khona kwaleli bandla ngeke kusenzeka lokho, ngeke kusenzeka. Ake uNkulunkulu umdala, uNkulunkulu umdala kade wayibona, wayibona kudala le nto. Yangitshela ingilosi yathi njengoba wathi ubaba ukuwe bandla lamaNazaretha, uNkulunkulu uyokuza kuwe. Wayeseyibone kudala into ezokwenzeka, and wayibona isolution yawo, ukuthi isolution yalento nansi. Ubaba iLanga wakhuluma wathi emva kweminyaka engamashumi 30 uyobuya. Kukhona nje ikhasethi akhuluma, wayesethi ubaba iLanga kuza isikhathi lapho abantu okufanele befune uShembe womoya, hhayi uShembe wenyama. Njengoba siqala leli bandla, sifundisile ukuthi ngenkathi kuney'xakaxaka, abantu bengasazi ukuthi imuphi uShembe owuShembe oqala okhonjwe uNkulunkulu, kodwa uShembe womoya ngeke ebe nombango, ngeke uShembe womoya ebe nombango. Njengoba siqala njena, yafika athi ingilosi kuzohamba kuhambe bephele oShembe benyama, kube khona uShembe womoya. Ngathi mangibuza engilosini ukuthi ngoba-ke nithi kangiholele libandla, nami sengizoba inkosi, yathi ingilosi cha, yathi wena umfundi kaShembe, wena umfundi kaShembe, wena uzobe usebenza njengabafundi bakaShembe bakaJesu. Abafundi bakaJesu kwakungabafundi bakaJesu, wena ungaphansi kwaShembe, inkosi uShembe.